Sanibonani babukeli. Siyanibingelela. Siwumkhanya kude TV nibingelela ukukhulekana kwaMthetho endaweni yaseSikhaweni. Babukeli, kunodatshana olukhona la sinalo njengenjwayelo ezoyitori sithola kunina babukeli nabantu abadlula emzimeni. Before ngiqhubeka nalesi story, bengifisa la ukuthi ngisho something. Kunabantu endaweni yangakithi engibajwayele engeke ngihlale futhi nabo sixoxele ezabafana. Ukuthola ukuthi manikhumbula kahle kumuntu okade wasilandela nofika usezozwa manje. Ukufika kwami la kumkhanya kude ngafika ngiwumuntu nami owayezokhuluma ngestory sami sezinto engangizenza. Ngokwazisa umuntu wakwadlula ebugebengeni wafika endaweni zokuboshwa nje kwicrime umuntu kwaba khona isikhathi eside. So abantu futhi ngaleso sikhathi ngikhuluma mbukeli bebenalento yokuthi vele ngikhuluma ngento yami la ngoba namanje ngoba ngithi ngifuna ukuyicacisa lana ngizoshare istory zabanye abantu abasabayo ukuza la kwicamera abasabela nezinkinga ezenzeka emhlabeni. So bacela mina ukuthi ngizoyikhuluma lezi story nginixoxele lapha emakhaya ngezinto ezenzeka ebumnyameni. So abantu ke bangakithi banalento yokuthi ayikhulana kwaMthetho awunamanga wena siyakwazi wena angeke wena uwenze izinto kanjena. For example ngangakhuluma ngomunye umuntu la owahamba wayothwala enyangeni yathi inyanga akahambe yomba ithuna. Shuthi kulaba bantu kufika as if yimi engangenza leyo nto. So mina sengixoxela abantu into eyenziwa yimina ngoba basanaleya nto leya yasemuva ukuthi mina ngafika ngixoxa ngestory sami. So aba understand ukuthi njengamanje mina ngishare istories zabanye abantu nani ezababukeli bomkhanya kude TV. So namanje ke ngiyayigcizelela lento. Istories zami engizasejele no crime into yangenza sengaphuma khona sekwadla ngoba phela ayikho into ehamba ingenaso isiphetho sayo. Mangathiwa sengibhizi ngikhuluma izinto engizenza futhi mina sengabe ngishuthi sengizobe ngiqamba amanga. So kwaphela njengamanje ngikhuluma izinto esinikezwe yinina babukeli ukuthi sikhulume la. So ke nani ke lapha eningaziyo emakhaya akuyona into eyenziwe yimi lengixoxa la. Into eyenziwa abantu abakhona abangafuni futhi ukuthi bevezwe. So ngiyanicela ke babukeli ni understand lento le before sihambe nevideo iziyophela. Siyacela futhi ivideo mawuyibuka ibuke yonke iziphele. Kungenzeka ukuthi kunesiqephu esincane sisifaka ku Facebook noma ku YouTube noma kuphi usibone sisincane wena sosiqephu bese usheshe uyajaja isiphetho sakhona ungakasazi ngoba indaba inesiqalo inesizinza sayo inesiphetho sayo. So izinto ekanjalo kufanele sizilandelele. Ibuka ivideo iziphele ungakushare nawe ufisa ukushare nathi kuma comment uvumelekile ukukhuluma but asingakhulumi as if siyaxofa. Kubonakala phethe ukukhuluma abantu abadala noma abantu abanengqondo abaziyo into enhle nembi. So ke nabafethu abakhona nibabona bevela la abasuka endaweni zasemajele akukhona ukuthi abasebona abantu bangabantu kunamaphutha enzakalayo begcine beboshwa. Nami ngomunye wabo nami kunezinto engizenzile ngaboshwa engekho right ebhedayo kodwa still ngumuntu ngoba ngifundile emaphutheni ami. Ngafunda futhi ukuthi nami ngeke ngixolele enhlizweni yami. Ngifunda futhi ukuthi ngivele ngayifihli ngabonakala njengomuntu omfundisi noma njengomuntu olungileyo kanti nami ngeke ngabe into ezobumnyama ngaba naso isibindi sokufika la. So ke babukele siyacela ukuthi nil understand udaba olukanjalo. La namhlanje singiphathele udaba endaweni yangala eJozini kunosisi usemncanyana ngokweminyaka mangaphosisa la ko 22 years kuya ko 23 kodwa between 20 and 25 kuleyo minyaka leyo iminyaka yakhe noma ngeke ngikwazi ukisho nje ngqo. Igama lakhe sinalo uthe ucela ngiligodle ngalivezi. Usisi shuthi waba umuntu shuthi ngathini ekukhuleni kwakhe bekumuntu bekhula nomama enomndeni omncane. Shuthi kube kukhona umama ne stepfather. So i stepfather yina ukuthi mina ngithandana nomuntu wesifazana osenengane already mina singenayo ingane sobabili. So shuthi kugcina kwaze kwafika emaphethelweni ukuthi umama nalendoda behlukana wagcina sesala nengane yakhe intombazana. Umama benebandla besonta kulona ngizosaba ukushiya ibandla ngoba ngizobaninga abantu abakhonza kulelo bandla ngalendlela yokuthi ngizogcina sengathi nabo
mhlawumbe ngiyabaxosha esontweni noma kanjani, kodwa abantu abasonta khona abantu abahlala ejozini abazi lesi story bazokhumbula. Uma ukhumbula kube ukuthi ukwazi kwakho. So lisho ukuthi lumama walengane yosisi lo obhala istory ebesonta kuyelenye lamabandla lapha ejozini, umama oyinikele enkonzweni. Shuthi naye umndeni wakhe nawo wafisa ukuthi uyibandakanye nokuyinikela ebandleni leli akakhonza kulona, ngoba umfundisi wakhona bewumuntu shuthi obekumele ukuba umfundisi, bewumuntu shuthi okwaziyo futhi ukuthi elekelele kubantu abahlwempu, njengoba umama nazo ukuthi uyena nengane bobabili, ngoba lo benokudlala naye akasekho, sebesele bobabili. So shuthi umndeni wakhe awusekho, so ibandla selifana nomndeni. So umfundisi beyidlala ke indima kulo mama ukuthi kukhuliseka ingane ikwazi ukuthola izinto ezifunayo uzokufunda in yonke lento eyenzayo. So bebeyigcina bebona benemndeni bengalahliwe. Siyakubonga lokho kuyinto enhle, akuse kancane kube nabantu abakanjalo emhlabeni. Excuse. So ke umfundisi ngokuyidlala kanjalo indima, umama naye bejabule ethemba futhi umfundisi kuho konke okwenzakalayo. Kushuthi kuhambe kwafika isikhathi sokuthi umama naye edlule emhlabeni. So mayidlula emhlabeni kwasala ingane yodwa. Njengoba ngisho ukuthi ingane encane kuney'ndawo engeke izikwazi ukuyihamba yodwa ingenawo umuntu njengomzali. So umzali bese khona emhlabeni ngingakubeka kugcwala ukuthi bese sekuwumfundisi umzali engasho ukuthi bese khona kule ngane, njengoba vele ngesikhathi umama esaphila umfundisi khona indima ebeyidlala kulo mndeni ukuthi umndeni walo mama nale ngane bebe kahle. So ingane ibise ngokuthi ibukelele ukuthi ihlala yodwa, umfundisi wabe sezama indlela yokuthi ayitholele indawo la izohlala khona ibe ukuthi iphephile. Engicabanga ukuthi bekuyindawo leya eyingxenye yendawo zomfundisi. So ingane ke yahlala khona ke bekuyingane eyithengela nento edliwayo nje kuyingane yakhe umfundisi. Uthi usisi lomncane manje ebehlala lapha endlini ehlala yedwa, umfundisi enokufika ezochecka ingane ukuthi iqhubha kanjani, njengoba nazi phela uma umzali ingane uyayibheka. So efike ke ezoyibheka ingane ayibona ingane ukuthi i-right. Uthe naye yathi ingane osukwini lokuqala wafike wayincoma wathi yazi usukhulile manje, and ngendlela usukhule ngayo yabo usupakishile umi kahle, sekuzofanele ukuthi uqaphele abafana sekuzokwenzeka ukuthi bekulinge ngazo zonke indlela zokuthi ugcine uvumela into abayifunayo. Okay, ingane ingathuki ngokuthi phela umfundisi vele umfundisi, and siyazi abafundisi abantu abenza izinto eziqondile ngaso sonke isikhathi. Hayi umfundisi futhi engagcini ukufika ezobheka ingane njengenjwayelo, efike futhi ezoyibheka ingane mayifika efike engene endlini, efike ehlale naye embhedeni lana ingane ngapha eceleni uye ngapha umfundisi wabe sebeka isandla kanje emathangeni engane igqoke iskate, wabe eseyithinta amathanga, wathi amathanga akho aqine kamnandi agcwele kahle, wayithinta ne-private part yayo, wathi kanti sikhule kanje lento ngeke uzusho ukuthi wena lo bomncane ungaka. So ngamanye amazwi umfundisi wayesephuma okholweni, useyaqala uyaphuma okholweni ngoba ukuyiharasa ingane mawenza kanjalo umzali. So ithi ingane yakubisiqala manje isiyaxwaya manje ukuthi umfundisi wafika waseba omunye umuntu manje, ngoba abefika nje engibingelele ngirathi engilethe into edliwa ayisuke ehamba. Njengamanje usekwazi ukungena endlini ihlale useyithinta nane private part. Khumbula ke ingane thina abazali, so izobekezelela noma isiphi isimo. Wahlala ke la umfundisi esho lento yokulengane, esho ukuthi ingane yakhombisa ukungathandi, waphuma futhi umfundisi wahamba. Ephinde futhi anti phela umfundisi umzali, ephinde futhi ebuye futhi umfundisi ebuye eze kuye futhi lengane. Mayifika kule ngane uthi wafika uthi ingane ngalolanga wayifica igqoke ibhlukwe. Uthi wathi mayifika uthi wayibamba wayitshena ukuthi yazi phela lento akake wayithinta phambilini, uma ingane igqoke ibhlukwe akakhona ukuyithinta futhi akakhona ukuyibona. Umfundisi into akabe seyenza ube seyikhumula lengane leli ibhlukwe ebiligqokile, naye wabe sekhumule lakhe ibhlukwe, shuthi wabe seyikhotha isitho sangasese sengane, phecelezi ngabafundileyo bathi ukusakha, wasakha ke inkomo yengane, wabe sekhipha naye ilento yakhe induku yakhe le, wabe sehlikihla ngayo ingane ngaphekwe paint igqokile,
wayihlikihla elokhu eyithinta-ke incoma njalo ingane incoma ukuthi hayi cha inhle. Sekungafanele manje kwezinye zamalanga ibe unkosikazi womuntu. Mhlawumbe kungenzeka ibe unkosikazi, kusho umfundisi ukuthi kungenzeka mhlawumbe ube unkosikazi wami. Kodwa silenda ke siqale la. Sho umfundisi ke ethinta ingane ngokukhulu ukwethuka nokwesaba kodwa yangaphenika. Yathi ingane izothula nje yathula futhi iyamiyeka waqeda waze wakhipha isidoda sakhe. Cha hayi ukuthi wayirep usayiharasa nje lento wayiyenza. Wakhipha isidoda sayo futhi lapha ephentini nasemathangeni wasetshela ingane ukuthi nayithatha ithawula, athatha ke ithawula hayi wasula ke ngendlela wayisula ngayo, wayishiya futhi ingane wayishiya nje nezinto wayijwayele ukuyishiya nazo, waphuma wahamba. Ingane ke inabangani ebijwayelene nabo abangaphansi kwenkonzo le ephethwe yilo mfundisi. Ibe ingane ixoxela ezinye zabangani ukuthi umfundisi mayifika lapha manje akasayena umfundisi, usefika ezumuntu esekufanele ukuthi eshele noma ngendlela akenza ngayo usekhombisa ukuthi ufuna ukulala naye ngoba uyabona ukuya lapho manje. Shuthi lengane yabe sithatha udaba idlulisela kubantu abadala ukuthi lo sisomncane unokubeza umfundisi ngokuzama ukuthi ufuna ukuthi igcine belalana. Bese bethi labo mama ke abasenkonzweni ingane nesiqiniseko esingana lento eyisho ukuthi ingayimela uma lolu daba selithathwe labekwa lapha public. Yathi ingane ayinabo ubufakazi baleyo nto ngoba akaze lale naye futhi akekho omunye umuntu obone lento le. So ke ayikwazi ukuthi ngaba nesibindi sokukhuluma into kanjalo. So lo mama ke ngokukhula ngoba phela lo muntu ngobe umama wasenkonzweni akahlobo nalengane ngenxa ukuthi ingane zakhe zijwana lengane. Ube sefuna ukudlala indima naye lapho ukuthi elekelele lengane ukuthi izibe nobufakazi ukuthi lo uyayiharasa ngempela. Lo mama wathi uma unganginikeza ubufakazi lento eyisho ngizoyithatha njengento engekho. So kufanele kube nobufakazi, asazi ubufakazi kuzoba yikuphi. Hayi ingane ithi ibona ukuthi ayisizakali la. Ihambe futhi ibuyele endlini la ihlala khona iyabe kumfundisi. Ingane ibesifuna ukuplan ukuthi kungcono vele iyeqe la. Shuthi ihambe ifunela indawo ngoba iyabona manje ukuthi izolaleka uma iqhubeka ihlezi la. Hayi nangempela ibuyele endlini ihlale isaplana lokho. Efike futhi umfundisi. Ngesikhathi efika umfundisi ke manje usefika umfundisi ngenye indlela. Khumbula ukuthi uqale ngokuyincoma ngokuyithinta wenza wazofika kwi-private party yengane. Manje mayisebuya la umfundisi usezoyilala manje ingane. Uyilala kanjani kumfundisi ingane? Uyafika lana enganeni uyayitshena ukuthi yena ngoba wayifikela eqaleni ethinta ama-private party ngesikhathi ethintana ayephazanyiswa yiphenti. So ucela ukuthi iphenti likhumule ingane kube ukuthi ama-private party ayadedelwa edlalela umdlalo wawo. Futhi ngamanye amazwi kufanele enze njani kule ngane, kufanele elale nayo eyenza ucansi. Hayi ingane ngokukhulu futhi ungatatazeli ingane ikwenze njengoba eshigumula ingane. Hayi ayitshentha ilale ibheke phezulu, ilale ke ingane ibheke phezulu imvulela amathanga. Futhi ke eyenze umfundisi lento enza naye. Elale ingane elale ezeyiphindelele engabe savuka futhi umfundisi ekseni ukuhamba engabusahamba njalo ngalolo suku elalo umfundisi. Lana ebusuku ngesikhathi belele uyayitshena ingane ukuthi yabo manje ngoba sengenza into kanje. Kusho ukuthi sekufanele ukuthi wena ube unkosikazi wami. Kodwa kwamanje lento ngizocela usifihle ngoba ngifuna ukuthi ifike kuphi kunkosikazi wami nasenganeni zami. Khumbula umfundisi unezingane ezingangayo lentombazana. So okusho ukuthi ufanele uthulala nezingane zakhe. And lo muntu une-advantage ukuthi yena umfundisi uhola ibandla. So umfundisi ke eyitshela lengane ingane ikhululeke ingaphikile ukuthi inganqabi lutho. Bese umfundisi ekseni uyavuka uyahamba. Kwabathusa abantu abaningi ababebona imoto kaMfundisi ilapha kuze kusekuseni ngoba wayijwayele ukufika esuke ehamba. Ingxenye njalo yobufakazi leyo ukuthi imoto yebo siyibonile ihlale lapha kwaze kwasa yazi yahamba ekseni ngoviva abantu bevuka bemsebenzini. Okay, ingane ngalesikhathi umfundisi enza yonke lento eyilala. Ingane kanti yathatha ifoni yayo yayifaka entweni eyivasi. Yayiphendula ikhamera yabuka embedeni. Umfundisi wenza yonke lento le ifoni iyarecorda. Irecordela ukuthi laba benza ucansi. Ingane sinobufakazi ophelele manje okugcwele ukuthi
umfundisi uyayilala lengane. Umfundisi kathi ehambile ingane isuke iye ngqo egcekeni la umfundisi okumuzi wakhe khona imfica umfundisi engekho bese icela ifoni kamakoti shuthi kamama umfundisi ukuthi mama umfundisi khona ingoma engifisa ukukusendela yona la efonini yami yasebandleni engifisa ukuthi siyipractice ukuze sizoyicula uma sesisenkonzweni. Nangempela kumama umfundisi wayikhipha ifoni ngoba phela ingane yakhe vele wayikhipha ifoni ingane yabe sisenda le video yabe siyivala ifoni yabe siyikhi ifoni yabe simnikeza umama umfundisi yathi mama umfundisi uyosala ke uyilalele le ngoma ngiyibeke lapha endaweni kanje ngithi ifoni inama folders so wabe siyichazela isichaza ingane ngesikhathi iphuma ihamba umama umfundisi wasala wabuka le video mayibuka le video wabona umfundisi eyitika ngocansi nengane. Khumbula ukuthi ingane ngesikhathi yenza ucansi ebingakhombisa ukunqaba ingane ibisivumela yonke into enziwa umfundisi ngokuthi iyamrecord. Umama umfundisi uyacasuka esikhundleni sokuthi esole umkhwenyana usola manje lengane ukusho lengane izomcasula ukuthi shuthi bayathandana ngoba nakho phela benza ucansi ingane ayisho ukuthi kune video engifisa ukuyisenda ngisendele wena mama umfundisi ithi kunengoma la ngaphakathi ufica ivideo benza ucansi la kuyivideo futhi ingane ikhombisa ukuthi ayinankinga nalutho iyavumela yonke into iyayilalela ibheka phezulu bayakhuluma futhi yonke into i-right. Okay lengane ngesikhathi iphuma la kumama umfundisi iyahamba manje iya kulo mama wasekuqaleni othe ufuna ubufakazi efike lengane ifike ikhombise lo mama ukuthi nansi ivideo ubaba umfundisi engikhathi engilale ngingafuni anginqabanga ukuthi engenza ucansi ngivumile ngoba bengifuna ukuthi kube nokufakazi. Lo mama wabe senencwadi egcwele ukuthi lengane lento ifike ikhuluma wangayikholwa njengamanje nayi incwadi ilento le ivideo esiyishoyo ukuthi laba bayalenzela ucansi lona uyinukubezela ingane. So awusenesithombe lo mama akanaso isithombe sokuthi lo mama lengane ivumele ngoba lengane ifike ya report umuntu onesithombe salokho umama umfundisi. Umama umfundisi ube eya endlini yalengane la ihlala khona wangayifica lengane kanti kulo mama lo sonke ebandleni ngaphansi kala lo mfundisi usebize omama bonke inkonzo abasenkonzweni wabacela ukuthi bezofika bezobuka nansi imkhuba bambona umfundisi wabo la ebandleni umfundisi bengaqala ukwenza lokhu lokuzaneni kule ntombazana bekwenza kuzo zonke izingane lezi ezila zabo labo mama ongangokuthi lengane beyilala manje ngesikhathi ixoxele abangani bayo basenkonzweni ibixoxela ingane eyake yalalwa futhi umfundisi yalo mama lo manje osezama ukulekelela ingane ukuthi kube nobufakazi. So ngalesi sikhathi ubufakazi ebuhlangene kanje bahamba bayovula icala mabevula icala bahamba epolice station bahambisa ivideo basho ingathini kube zobani kanje bayicheck ingane bathola ngempela ukuthi ingane ukuthi ihlukunyezwe ngokucansi ihlukunyezwe umfundisi babese bembopha kumfundisi. Umama umfundisi still bengakuboni lokho njengento ebiyi-rape bekubona njengento ngathi kuvunyelene ngayo ingane ivideo ayikho into yakufanele ingane ichaze ngoba kuyivideo umfundisi wayeyikhulumela ukuthi ufunani kule ngane waye yenze lento ingane ibinakho ukumtshela ukuthi kodwa lento yenza kimi angiyithandi ngoba nakho anginayo endaweni yokuhlala so ngakho ngivumela ukuthi wenze lento oyenzayo. So ekuqaleni ngakutshela uqala ufika la ungithinta ungincoma ngathi angiyithandi lonto le kimi wena ufana nobaba kimi. Ayisho le video kuyayichaza lonke lento yayiqeda kubese kuphuma zonke lezi ingane lezi umfundisi ebeyilala ke la zona lezi lengane obebixoxoxela le nayo leyagcina isiphumele ebala njani nami umfundisi wakwenza ukuthi ngangisaba ukusho ngoba ekhaya ngangizobuya ngendlela and naye wayithe ucela ngayikhulumi lento le. So umfundisi ke wagcina ke nangampela ke waboshwa kwaphela ejele kwakhombisa ukuthi ebandleni behlukumeza lezi ingane ngathi seyintsha lezi eyisaqala ukufoma ukuthi zibe izintombi shuthi yena zonke lezi ingane noma ngeke ngisho ukuthi zonke kodwa eyiningane ezayithandwa inhliziyo yakhe shuthi yena bekwazi ukuthi ezenza amakhosikazi akhe ngasese. So lento le ayinhle lengane bingenabazali yena kumama walengane before idlule emhlabeni bekhombisa ukuba umfundisi nimani ngizwe kahle enkulumeni yami ngithe ukulekelela lomndeni ukuthi uqhubeke uphile siyakubonga lokho kubafundisi abakwenzayo ngoba bancane abantu abenza into efana naleyo kanti sibonga indama obhekisisa sibonga ukuthi umfundisi beheha lomndeni wesondeza ukuthi lengane ingabi kude naye kuze ezokhona ukuyithola mayisikhulile.
njengempela ukwenzile lokho why rape ingane. So ke babukeli ziningi izinto efanele sizenze ngokulawulwa imizwa nengafanele sizenze. Ingane ehluphekile fanele ibe nekusasa, ulibulele ikusasa lengane. Njengamanje uyiraphile ingane. Ukuboshwa yebo uboshiwe uzowajeza amacala, ngisho ukuthi umuntu owenza icala fanele ebulawe noma engaboshwa. Kodwa ikusasa lengane ulibulele. So icala likamfundisi lisaqhubeka lisa-attend now and again. So ke isiphetho sakhona ngiyofika nje nengxoxo encane ningikhumbuze futhi kulama cases engikhuluma ngawo enginithembisa ukuthi sizobuya nesiphetho sawo. Ngiyobuya na mhlawumbe kuyoba nje ama-minute ambalwa mhlawumbe 5 minutes noma 3 minutes ngingwabhanqa wonke kulowo ma-minute lawo nginitshela icase asikhuluma ngayo kanje ubani uboshiwe noma ngaboshiwe noma kugcine kuphelele la. So ngizobuya naye kuyamfundisa ukuzwa ukuthi isiphetho sayo siphethe ngokuthi uboshe iminyaka emingakanani noma uyaphuma noma ngaphuma kodwa akaze ayithole ibail. So abasonta ke kojozini bayamazi lo mfundisi engikhuluma ngayo, bayalazi futhi nebandla ngeke ngikwazi ukulidalula ngegama. Siyabonga ke babukeli, niqhubeke nisilandele njalo esomkhanya kuthi. Siyabonga.